ngiyayikhetha inkosi yasePhakameni nami bantu basezulwini ngizokhuluma ngoba umqalo wendlela ngambona inganyana nje nami ngisekhaya waseqhamuke ephuma eThambalile wathi waqhamuka ngasephethini ngaphandle sayigijima simyaleka ngemuva sibheke emzini umphunga kithi ekhafeni ingayifika ekhafeni sekuntambama efika inkosi yami beyinika indlu wangena ney'ntombi zangena indlu zafika zangena indlu iy'ntombi zashaya nobaba wanikwa yakhe indlu halala-ke thina sizingane apha kokoko kwathe kuseni yayisithi inkosi yamakhosi mayivunuwe iy'ntombi la seyivunuwe la seyiphuma seyigida ngaphandle waseyibuka segida wake seyibusisa-ke seyiphuma-ke seyizawuphinde eThambalini emva kwayokho-ke inkosi sihambile inkosi lena yayinganangane yayifakwa seyingane yayisiney'ngane ezimbili yezingane ezimbili enye yayifihle entembeni enye ifihle kwaMpanza manje uthi inkosi ihlezi itapho inganamuntu emakhosikazi angaka ithi inkosi hawu isiyithuyake inkosi yayiseyifika umuntu esezothi mthetho ngiyakubiza ukubize yani na wasethi yena cha uyakufuna umfowenu yayisihamba-ke inkosi singena ekalishini nomndona yayo inxa ifika pha uthi mthetho uthi naye mthetho ithi-ke hawu mthetho wakithi njengoba unjena nje yimi enguyay'ngane zakho uthi yimi mthethwa ngoba unganangane nje yimi enguyay'ngane zakho bonke inkakhona ngiqedwa yibo nje yengane eyihlala kwaMpanza enye ihlala entembeni wayenganangane ngonyayo ngoba yawubeke umntwana wendlela ekhaya ekhafeni wani uthi gqithi baphuma yonke into wasiyibiza-ke siyibiza abafowabo isithi sala sithi futhi shema isibiza abafowabo besithi kusemzimbeni ithi kanti kusenyameni ithi kuwe mthetho isixoxa abafowabo bonke ithi kusemzimbeni kusenyameni kuwe mthetho ngiyabonga inkosi amen Yelithemba nami Nangomeyodlule ngaphutha la sengifikile bengena phambi kwami ngiyabonga Nkosi yasePhakameni ubaba mkhulu wami wabe ngushumayeli kababa mkhulu wayesixoxele ugogo ngaye wayehamba uhambo nababa mkhulu ubaba mkhulu wami ukukholwa kwasePhakameni wabuya nako eThekwini kwakungekho yithi kwakungakholwa umuntu kwathi mangabe ubaba mkhulu esefika endabeni zakithi kwaMpukunyoni wase efika ekhaya segqoke umNazaretha wasethi bonke phakathi kwaleli khaya laseMagengeni abagqoke ingubo emhlophe emajeni semNazaretha baphenduka bonke kanjalo ekhaya mayisuke ehamba lapho wahamba njalo nobaba mkhulu
wahamba waseyagula ubaba mkhulu wami waphathwa isifuba wase esethumela sekotshelwa ugogo ekhaya intombi yakwaMdladla kwabe sekuzubaba ozala mina wayese umfana wasezobhasobha ubaba ohambeni wasethi ugogo akothi mangabe kufika insuku zami zokugcina aningabongithatha mina ukuba ngiyongcwaba ekhaya kwaMpukunyoni angongcwatshwa kulo muzi kababa engolala kuwo walala eThembani nomkhulu wangcwatshwa khona ngidluleke lapho emzini engane kuona umama wami wakhulela emzini wakwaDladla kwaZondehleke umama wami wabegula ngokugula bangakwazi ukuthi kwabe kuyini wayevele ngene endlini la emzini wakwaDladla athule izinyongo emsame eyibhake ekhandeni lakhe ngemva kwalokho ebonakala esehleli phezulu emshayweni izindlu zesizwe zinomshayo phezulu bedideke bengazi ukuthi kwenze njani ebese bephuma behambe beyofuna kwabamanga kothi mabengakafiki abamanga lapho sebeduzane kwasekhaya ebese yabatshela ukuthi lapha kade beye khona kufike kwathiwa wase ufika ubaba mkhulu lapho umama zala wami ephezulu ehlele emshaweni wafika ubaba mkhulu wayejwayele ukufika kulo muzi wakwaDladla kwaZondehleke wasefika ubaba mkhulu wasehlala eceleni komnyango kulondo yangaphezulu wasethi phuthumani bambani imbuzi babephuthuma bebamba imbuzi beyibulala lembuzi wasebatshela ukuthi mabenze njani ngemva kwalokho Nkosi yasePhakameni ngizosibongela ngoMashi ngo2006 ngabhinqikana emoto ngangivela kwaMaphutha kwathi lapho imoto isisemandeni yakhunyelwa isondo imoto yaqala imoto yantanta yafuna umgwaqo ngathi mangithi ngiyabheka eceleni kwami ngabona amasondo sengaphezulu ekhanda lami ngase ngizwe umuntu engitsheleti phambanisa izandla zakho emehlweni ngangambona ngase ngiphambanisa izandla zami emehlweni yabisiphenduka imoto ngabona ingane yami yokugcina ikhona ngayibona ihamba phambili kwami ingasondele eduzane yangibheka kanye esibheke eceleni yaphenduka imoto kwesibili ngase ngibona ubaba wethu lo esinaye uThungo yena waqhamuka seqhamuka eduzane ngabona embesa ngomjiko wezwangihlukanisa nendleli nabo yaphinda yaphenduka imoto ngathi uNkulunkulu ashemshiyela banaka ngizoshiya ingane zami yaphinda futhi imoto yaphenduka lapho ngazizwa ngathi amandla ami aseyaphela sengasakuza ukuhlunga emehlweni emzimbeni wami ubaba wasengithita ekhanda wangishonisa phansi wathi angishone phansi ngashona phansi enganginabo babelimala ngokuqaphuka emakhanda mina ngizange ngiqaphuke ekhanda ngoba ngangithunga inhloko njengoba ngithungile nje wasengishonisa phansi yaphinda imoto okwesibili mangithi uNkulunkulu ashembe nakho usifa wathi thani shembe nisimo ngasho kathathu ngathi uNkulunkulu ashembe ngathi nisimoto ngathi uNkulunkulu ashembe nisimoto uNkulunkulu ashembe nisimoto lapho ngolo hlangothi obheke eThekwini mina ngize empangeni yaphenduka imoto yafika yazoma osekwini lomgwaqo amasonda yabuka phezulu kwathi mangabe sebekhishwa abantu ngiyawezwa lamanzi ashisayo angena ngomlomo wami kodwa kwangingagwenyi kwathi mangabe sesikhishwa kule moto kulo obeseqalene ewindini yena usethule ukapukile ekhanda ongaphezulu kwami naye futhi usethule kodwa mina nginangozi kodwa umzimba wami wonke awusavumi namanje nanginalo inxeba kwathi mabezama ukuthi basikhipha mina ngikwazi ukuphuma inhloko yami ibhajiwe manje na baze baqaqa iduku engilibophile sakhishwa ngemva kwemoto mase ngiphumele ngaphandle ngezwe ngathi ukhona okudumayo ekhanda lami kwathi thandaza ngase ngiyathandaza laba bengangihleli nabo bonke basuka sebethuthwa ngengqoko sebefakwa kuma-ambulance kwaqhamuka imoto zamaphoyisa zangibuza ukuthi ukhonzaphi zangithita yonke indawo ngoba igazi lasegcwele umzimba wonke elinye lishubileyo ngalithela phansi lalisemlonyeni laphuma namabhodlela ngathi ngiNazarethe lapho liyakhuluma leli
elinye lomuntu litshela nosayitsheni womlungu ukuthi iNazaretha yini wase eyazi umlungu wasethi pho manje lokho kusekhanda yini angisabophile iduku liqaqiwe ngathi inkehli yami wathi uyabona ukuthi kusindisile ungaphindi iqaqe lenkehli yakho kusukela njalo kuthi mangiqaqile inhloko ngikaqama leso sikhathi bese ngiyathunga inkosi ibusise ngizwile. Nami sengithi ngiphose ngoba mboniswe lakithi selintandane solokhu isikhumbuzo singena ngiswa ngishoyedwa okhulumako ubaba mkhulu wenza indaba ezingaka sibancane kodwa siyasizwa bekhuluma abadala uthi ubaba mkhulu kuleliso lakwaDube bakwethu wenza imangaliso leliso lakwaDube lakhethwa ekuzimeni njengoba kwakhiwe lapha nje kwakunemkhovu kunayo yonke into kodwa ubaba mkhulu wakhetha lona leli hlathi kwala noma inkosi yakwaDube isimkhethele ngaphandle kodwa wathi inkosi yamakhosi yathi ifuna khona la yathi abantu ababhushe lapha kuthiwa kwaphuma imkhovu yasakazeka lonke iswa lapha siswa kuthiwa umkhulu wethu uNtungelezane kuye kumphatheka kakhulu ngoba kusiswa kuthule phakathi emanzini ecubu watholakala umkhulu wethu esemisiwe la ehlathini esembululwe lapha esikoleni eluthele empembeni lapho wayengcwatshwe khona kuthiwa wabonakala embethe esebembese ingubo la ehlathini kuthiwa bamphosa-ke la emfuleni leyo nto imphathe kakhulu ngasuthi umkhulu usophuma kanjani kodwa sithi inkosi yamakhosi ngoba inyathela njalo lapha mayimkhiphe yona ngidabuke kakhulu ngibona ikhanda la kulowa muso ubhuti esikhumbuzweni sika-12 eyathuza yakhona lapha emfuleni bambamba ngathi awushembe nangumkhulu asemdosa ngempela sithi inkosi yamakhosi uzosikhumbule lelizwe lakhunjulwa abakwethu wafika kuthiwa waya kwaGubhethuka ubaba mkhulu isalukazi sasimi lapha esangweni uyise kaMadlwengwenya ekhaya lapha kwaNdunakazi umkhulu uMadlwengwenya engahambe semdala wama ugogo wathi inkosi yamakhosi inceku yezulu ingane yami isindala kodwa akayihambi sishiwe ngontanga bayo wathi ubaba mkhulu centa salukazi zothi mamuya lapha emzini wenkosi yena ugogo wayelinda ukuthi uzobuka ubaba mkhulu athi angiphilisile umkhulu wahamba khona lapha umkhulu uMadlwengwenya njengoba wabanjwa nayingwenya yamphosa khona lapha phakathi waphila uhambe esekhulile bakithi nami ngithi bangehlele ngesizathu
kodwa ukwenze njani ngoba inkosi yamakhosi njoba silapha lesimbonayo uNkulunkulu qobo lwakhe. Amen. Ungakhulumi mina lesikhathi sesithanda ungenisa ubuhlungu kimi. Ngingesi kuzokhuluma indaba yikababa omkhulu. Hayi kube ngamphupha ngangiyintombazanyana nje encanyane yayithunywe ubaba uphefeni phalafini esitolo. Ngase ngithake ngobona umuntu omuhle bantu abahle inkulu le ndaba. Ngizocela uNkulunkulu angiphithi ikhathi sami inyama yathunukala ngame ngwaqeni ngemoti ngiwe emotini hamba. Kodwa ngoba ufuneka ngizokhuluma lezi ndaba sihlezi noNkulunkulu maNazaretha amandla. Uthi waba ukukholwa ukwenza kahle maNazaretha amandla. Uthi ukholwa ukwenza kahle. Uthi wemntanami uthi abasa maNazaretha. Ngithi baba kami khuthalindela azaqhamuka. Nami ingane ngaleso sikhathi Ntombazane yami. Ngikhuluma indaba elokhu sengithandwa uthakathaka ngingafinyeleli ngibuye lapha yasiyenelisa inkosi ngase ngibona ukuthi inkosi yami kodwa yambona ngoba nami senze ngabo wambona yena sengiyawusinda. maNazaretha inkulu indaba esilandelayo uthi ubaba omkhulu ngaleso sikhathi wemntanami wathi sobe sihamba le ndaba enkulu emhlabeni sobe lihamba lengidane mntanami. Wathi uyayizwa intombazane ngathi inkosi yamakhosi ngangakazi sasikhathi ngoba ngangiyingane singakholiwe singasinkosi njengoba esho ngubaba ethi ngasilande sakubona mnake ngabona hayi khuluma nami umqali wendlela. Amen. Elelisiwe lokumbona isesikhwezana sowamini nenye ingane kamamekazi engangihamba nayo. Into bathi ngihamba nawe nje uyathandwa wena inkosi. Ngiyayibuka nje ngikhulumisa. Iyaphinda iyochithiziba uthi ubaba omkhulu mina mangihale wanika ihhala waliphosa kathathu wasenginika sethi uzakwenza nje ngemntanami. Wasesuke ehamba enamadoda amathathu eseyakuhlala nawo lapha kude. Uma kwakumuntu osemhlabeni kafanele izwe le ndaba. Kodwa ineni ikhipha leli gama leyofika kwaba omkhulu lithi usethu inkosi lo. Kanjalo nje mechitha lezi zibi ngejo kanti ngihamba nawe ngiyaziwa wena la. Uyathandwa. Ngimbuke nje ngamehlo ngathi ukuthi angiphendule. Ngosi senjene entwaneke engibize ngithunywe esitolo. Uma ngikhuqile kule ndawo bakhonza abahle ngabe ngisaphushwa mkhulu uNkulunkulu. Umkhulu ingcwele sihlezi noNkulunkulu uthi ubaba omkhulu ngaleso sikhathi intombazana yami. Noma nihamba nendaba enkulu emhlabeni nihamba lendijane didifundiswa. Bantu abahle mangingayikhulumi le ndaba ngabe ngayiyona ngakuhluphe ukuthi ngangithuleleni. Ngisele lokho ngiyabonga uNkulunkulu angiphi isikhathi sakhe. Uthatha ithathe kancane ithathe kancane. Yakhuluma kanjalo inkosi yamaNazaretha angingaphuphi yayinike ihala kokuseni ngangithunyiwe ngafika ibhodle ehlahleni ngawubona yena ushembe. Inkosi yangithanda yona ngiyafika lapha siyaqhamuka. Inkosi ngangiphethe ukhambo uthe ngithi newe mama uphi lo muntu omhle lapha ekhona. Uthi awuseniswile njalo njengoba nikhuluma nje bantu abami. No ningayithathi nje lethu wathatha esaqela. Hawu nganginikela khona. Ngathi ngiqhamuka ngempela ngangimbona embethi zembatho zakhe ngathi hey asinda namuhla. Amen. Ngihamba nale ntombazana kanti yona nelungo lenyoka. Eyani iphathi ngane komunye umuzi kwadadewethu yaseqisewa ngale nyoka. Kodwa ngalo shembe ima ngibiza ngithi asahambe siyobona lo muntu omhle. Iyanqaba ngithi unyoka bashaya wami yashaya. Kodwa ngisambu uyakhona. Ngabuye ngazobona lolu uthando lasesibini. Lukhulu lesabeka maNkulunkulu ekuthandiye uyahamba ufika ngafika ke lemthetho idijane lesihamba nawo namhlanje
wathi babamkhulu kulapho isikhathi umntana umshembe okwesekhona esemningi sebezobe phathelana bodwana manje manhleni nalamagama ungawakhulumi sengiyabona kumphatheka ngawo imoto ihamba ngema ngekhanda leni amasinyana nje hayi ukuthi aqumuka kuka kodwa ngoba ngihamba neswi nakho niyambona ngazoguqa khona lapho kwakhimisiya ngibikela inkosi yamaNazaretha inyanga isini ngathi baba ngime ngekhanda emgwaqeni kwaqhampa insimbi kade ihamba nje siyaxupha sokwaba uncini yaxosuka igabha ngiyabamba manga kodwa uNkulunkulu wathi ngime ngekhanda ngikhulume ngokwami ngakhulumi ngokwabantu njengoba ngikhuluma nje maNazaretha manje asazi ukuthi ubani lesinayo uNkulunkulu bantwana bahle ithi inkosi yamaNazaretha ngamabuka ngihambe ngibabona manje ngangihambi olenza ngena ukukhathazeka ngokugula ngokungahambi ngangekho ukuthi ngiyathanda ime kuphela ukwenza kwemali bese ngingahambi kanti inkosi yamaNazaretha ilanga lapha wotha phangikhona khona bakhona lapha ngikhona khona bakhona angasi ke maNazaretha ngiyacela enkosini ngiphe ngiyithole into abangihambe nayo ithi inkosi yamakhosi sengikhuluma amasi ngoba ingilozi ngibethe nginovalo maNazaretha manje ukuthi babamkhulu nabo abantu babone bebengekho napa manje bakhona ngangilandi le ndaba sihamba nendaba enkulu wantshelelelo gama babamkhulu wathi indijane obesihamba nawo wathi ulwandle lokwelikhuluma nalo nantu nzethu elikaphaka lapha akukho ukukhuluma kungenzeki sihamba nenkulunkulu emhlabeni mkhulu kuqabadela ukhona ukuphatha kahle maNazaretha mahle uthoma sesabe siyawuphila yathi inkosi yamaNazaretha yathi wohlanganisa umhlaba kuNazaretha abantu bahlonipha uNkulunkulu wathi bakuhlonishwe niyabona ingane zifundiseni kahle zizeluswe ibele mandulo bantu baNazaretha mahle sembekile hayi ukungishethisa ukuthi ngiyeke indaba ezathwa ngotshela uNkulunkulu ukuthi ungikhweba kangikhuluma ngento yami khuluma ngento kababa indijane lohamba nayo uma uzela ngikhuluma ngokwami ngoba nje senda kwambuza abesethi le ntombazane ebithumela kayintshenanga kahle hayi ekani kungikhweba hawu ngikhuluma ngento enkulu kangaka hloniphani maNazaretha hloniphani mina ngafika kule nkonzo behlephu yani sinkwasombili ababa kaFulawa basithingithe esikhotheni elambile umuntu hawu kahle ngiyabonga ngoba selokube ngikhwaphuza ngikhwaphuza mina ngizofakwa ngotsheni baba lenda ngoba ngikhuluma nje ngelashwa ngasinda uyesabeka sobukhosi ngiyabingelela nebandla ngibingelela nami ngithi ngisukume ngoba bengisalile ngesonto edlule ngasala ngabona ukuthi ngiyasala lokhulumayo uMamthetho akwacela ngizokhuluma umqali wendlela engisebenzela ephusheni athi mayisebenzele ephusheni ngomunye umuntu efike ethi hawu ngenze kabi kuwena sengithe ngilele wayifika lo muntu eyibiza ukuthi uShembe kulona iNazaretha wafika wathi manje ngizokusho ukuthi ngicela intethelelo kuwe lo muntu ufike wathi ngishembe mina ngihlabelelanga bengifuna ukuhlabela ezohlabelela sengigcina maNazaretha engcwele wayisethi uthe mina nguShembe mina umbona nje lo ntombazana kwaMthetho umendwawo lo msukumbangisa wena ukufa kubutho nabala kasekho sesambeka kodwa ngisho ukuthi ngamthethelela ukuxoxa ukudlulisa ukuthi wayekuphi uShembe sicabana wayekuphi sicabana nalomuntu wathi ungaxabana nalo bangumuzi owakhe lo muzi maNazaretha engcwele nami ngithi kambeke ngobhombela efike entabeni zakwaDlangezwa kwafela bahleke
mayifika khona ezobhabhatha inkosi uMkhiwane ngitangusho kwakushiwo umalo umamezala wami uMaqala wathi bhalani phansi indaba ezinkulu lezi ngathi awuma ngizobhala ngingabhali kodwa ngingakubhala lokhu ukuthi baba mkhulu mayifika le bathi abantu ngeke babhabhadise la ngeke lapha emfuleni wethu base kuqhamuka ubabezala wathi ngizobhabhadisa kwesabo wayesethi ubaba mkhulu hawo laba bahlomile ngisawubuza ezulwini babehlomile bemhlomele bethi bazomcekela emanzini wathi awubuze emazulwini ukuthi sawuphinda yini okwake kwenzeka ngabaprofeti na abasendulelayo wangena endlini uthi uma wathi mayingena endlini isikhashana baba mkhulu wasephuma athi abantu abamsifile impendulo wathi le mpendulo ithi bonke laba abahlomile bethi bazomcekela emanzini uthiwa bofa ngokufa okudala kwaKwaZulu bayojojwa bonke uthi uma bajojwa bonke kodwa hayi kanye by one ngalelo langa elikhunjula uthi majojwe futhi lo Manazaretha engcwele bonke lokhu silandela indaba enkulu mina kade ngisaba ukuzala epha ngiguqe kanje empopeni epha ngathi ngilele awu bakwethu uBhombela lo lapha ehlalweni wathi ngilele wayeseqonda kimi ngithi ngizovuka ngizukusho mina kulesikhumbuzo ngiyesaba wavela ngikhomba ngabathi ngiyaqela wangikhomba wathi uqela wazontikela impela wambamba kanje ngathi awusaphela isibindi ngavela ngazokhuluma ngalelo langa ngivuka ngila ekhaya Manazaretha engcwele uNkulunkulu lo uBhombela into yodwa umoya munye Manazaretha engcwele washo wathi ngizophuma umoya ungene kushembe umoya wodwa kaBhombela hayi kangiqedele le ndaba ngubaba uthi asishaye ngemfushane uma esobhabhadisa lapha ubabezala wami ucele wathi woza muntu kaNkulunkulu ayisho njalo wayesewafika lathi khona isiziba sami lapho uzongena kusona manje sikhona babhadiswa khona maku inkonzile wayesethi hayi ngena khona uthi kunofudu la sigeza nengane zami fudu lodwa wayengena nebheshu wathi baba mkhulu hawo nothi ubhabhatise mina ubhabhatisa ucele uyena ubhabhatisile la wayesethi kodwa cele nawe ngabe uyangena la emanzini ubhabhadiswa ukuba uyazi Manazaretha engcwele uyakhuluma engemuntu kuNkulunkulu ebona umbono ukuthi kuzovela into ethile kulo baba ngabe ngena emanzini uzavikeleke Manazaretha engcwele wangena umbhabhatiswa wabhabhatisa inkosi yaManazaretha hayi ibiseke iphuma ke iqeda laba ababehlezi lapha kwavela waqhamuka ifu ngapha bakhomba bathi laba mboza belapha ya eqeleni balinda ubaba mkhulu baba mkhulu wahamba sebethele ngefu elinamandla elinamaconsi usho njalo ma lingani lavele laqhamuka ife njalo nabafumba yabacosha uNkulunkulu ukuthi abangabuki ngisho ukubuka Manazaretha engcwele silandela indaba enkulu yesabe ukuguqala ukuthi isibindi ngasithola sengikhonjwa base ngizwa ukuthi gidi sengizokukuthi manje Manazaretha engcwele ngiyabonga ngoba uthi ashaye ngemfushane konke lokho bengifisa ukukusho sengikushilo ngizohlabelela ke ngigcina ube ngithanda le baba ngilolu hambo Suma lokubonga Manazaretha manje
Kuthi umuntu akhulume ngento ayibonako. Mina ngamboni baba mkhulu. Wayekuseni ngaso lesi sikhathi sika9. Ubaba waqhamuka bhekizitha ehamba nobaba ukhoza. Ukhoza ehamba eshawa ugubhu. Izawuhwaphuna njengoba hayi abafowethu ngiyadabuka. Uma umuntu esesaya kwendaba enkulu ngaka. Wathi mayiqhamuka ubaba mina ngamphuma endlini kwakusekuseni. Ngathatha ingane ngathi asiphuma phandle. Sokuthi ilanga manje ngoba selibaleli ilanga. Ngaphuma ngathatha isithe. Ngathatha ingane yayingaka. Ngayithatha ingane ngafuna phandle. Ngathi manje ngiyaphuma. Ngalusa ugubhu lukakhoza lukababa ukhoza. Ngathi ndawo. Ukhoza ngobe ukhoza nje oshaya ugubhu ngiyamazi. Uyaphi? Ngase ngithatha ingane sengisondela ngaphandle esikhayeni. Ngase ngilalela. Ngezwe ukuthi ugubhu lukakhoza phela lo. Ngathi mangithi ngiyabheka abantwana basezulwini ngalibona ifu liqhamuka life limhlophe ikhongomane likababa mkhulu. Angizokhuluma ngento engiyangayitshela umuntu nje ukhuluma ngento engayibona. Waqhamuka ubaba mkhulu ukhoza ehamba phambili eshaya ugubhu ukhoza ezacothoza ukhoza ikhokho bathi khoza. Inyathi inkosi yayushiya kangaka umhlabathi. Ubaba mkhulu angazi noma ihamba inyawo ayifika phansi. Sathi zingafiki phansi inyawo zikababa mkhulu. Eshiya umhlabathi baba mkhulu wathi manje asondela. Ngake ngimboni lo muntu ogqoke kanjani. Hathi ngambona mina lo muntu ogqoke kanjani. Kodwa ukhoza sengimboni ukhoza. Ngase ngiyasondela. Wase eguquka ubaba mkhulu sebheke emuva. Wasethi baba mntanami ngiyayithanda le ndawo. Indawo yami le ezothi uma ngiphume ebheka izitha yekubisi yofike mphumuye lapho. Indawo yenkosi yokuphumula ikhona indawo yokuphumula Nazaretha amahle. Amatshe amhlophe endaweni yenkosi eyayikhomba. Yathi indawo yakhe yokuphumula. Zonke lezi imoto ziyakhona ethempelini kababa mkhulu. Ziyakhona bayayibona nje abantu. Balibona nje abanye ithempeli. Limhlophe litheqa. Uma kuyinkonzo waneni ngiyaphuma ngisengikhishwa izingane nje hambani netatazela nje nitatazela. Zithi ingane ofika inkonzo zingene gogo. Ngithi hayi ngeke. Nazaretha amahle ngisukuma nokubonga ngoba baba kutheka ngimlandelanga ubaba mkhulu ngaba ngisekho egigabeni ezingifelelakho ke ngikuye ngikukhumayo ngingaboni ishemehlweni kodwa ngoshembe ngisinde. Ngimemeza ushembe bese ngihambe esibhedlela ngithi angiyi nesibhedlela. Ngoba umkhokheli wami owangikhokhela ngiphenduka kule nkonzo kwakumkhokheli wakwabe inkosi unamasonto. Ngasuka ngaphatha umkhokheli wakwaNtuli okuthiwa uMpeli. Engilayo umkhokheli ethi wemntanami umuthi awudliwe okuphakameni. Uma uguya wokuhamba kumkhokheli ucela umthandazo uhambe ohlala egibisi uyothandazela ususile. Nazaretha amahle inkuyi indaba isokuphakameni angudluli mithi nje. Mina ngiphila ngoshembe mina kuphela. Ngiphila ngoshembe njengoba ngiguya nje ngiyaqhuka kangihambi kunqaba iqoyo kalivumbe ngihamba. Njengoba nje bengishiye
ngesonto elidlule akufoma ngisuku basuka bathi yoquka abantu abaphila Manazaretha amahle ngiyazibongela mana uma ngilapha uShembe sengithathiye wambeka kule ndawo yakhe engcwele uShembe mkhulu akithi Manazaretha amahle angathi uthi ngambonga ngapha angathi uthi ngambonga ngani uShembe mina ngokuphileni kwami ngiphila ngasaguli ngadli lutho angikho ngisho ngakuguya angiyimi nokudokotela angilube ngalala nesibhedlela njengoba ngikhohlelo ngamemeza uShembe kathi ngiyamthanda uShembe uShembe ngiyamthanda bakithi Nkosi busise enikusiya Manazaretha amen Wesakabiyela obuka ngikhuluma ngothando ukhuluma ngobaba mkhulu umntwana omncane kangimazi baba mkhulu kodwa ubaba wami uvuka ibambe uyena wayehamba nobaba mkhulu esebenza eThekwini esuka endaweni yakwabiyela isitimela sasagibelwa eDingindlovu ehamba ngezinyawo ubaba wami ebizwa ngohlanya ngoba kwakuyindoda yayithwala isuitcase liboshelwe ingubo yayithi mayisihamba yayihlabelele endleleni ithi duma besaba basemhlabeni nabasezulwini balifezele kwidini uthi uvuka ibambo yahlanya esweni lakithi kwabiyela bathandekayo yayithi imayisi uthi ubaba wami yayithi mayisi iqhamukile ukhona umuzi wasemacinekeni eyidlula ngakuwo kwaba khona intombazane eyaphumako ilandela lolu dumo lasezulwini olwalubheke elinda lizowela imfolozi kuthiwa uthi ubaba wami wayeshiya inkomo ngaleso sikhathi kuthiwa inkomo zazikhona zaziningi ngoba nami ngibheke inkomo zikhona ubaba wami kodwa wayengenabo abantwana wayelandela into yasezulwini namhlazane izohamba ubaba wami uthi wabuye eThekwini ehamba efuna inkosi lapha eyingakhona bese inkosi ukuthi isiyadunguzela uthi ubaba ngathi hawu waze wahamba lo muntu wasezulwini ngisanda ukumbona wahamba ngaze ngiye ukucela abantwana ubaba wami engagane umashanda engenabo abantwana kodwa kumama usekhulile nobaba usekhulile wathi ke emese ehambile baba mkhulu umama wami usala umshumayeli wasekhangela unjilo waseke ubaba eyikhehla wasehamba eyakubabilana ngaleso sikhathi wahamba wayethi baba ngizocela abantwana ubaba esemdala eseze wayeka ngisho ukusebenza eThekwini wathi ubaba uzobathola abantwana abangasezukufa nangempela wathatha intombazane yakwanjilo wamnika wathi hamba ugane nanti leli ikhehla wahamba umama wamgana ubaba umshado wakhe wasuke eKuphakameni uzangibusaya ngisho khona le Bhekimesiya wakhishwa khona eKuphakameni waya kwaBiyela uthe mase efikile kwaBiyela washada wahlala khona watholakala umfana omdala kunami walandela mina amen wathi mase ngitholakele mina wesibili umama wami wayesengabelethi inyanga seziqile ephethe inguqungqwane engazizi ukuthi yini twahambani phela niye kuloShembe ngokumthi kaluhle
ubaba kuthiwa wayeseJudiya ubabilanga wathatha ubaba ibhayisekeni wahamba lo muntu esebanjiwe izinsuku ezi-3 qalike kwakungena amakhosikazi agcwala indlu kuthiwa yathi ifika nje efika ubaba nangu ubaba kwakumbiwe igodwe eJudiya kukhona abantu abaphethe amapili waphenduka ubaba wathi ukwenze njani wathi baba wathi cha kuyasetshenzwa lapha biyela wathi baba ngizobika umntwana lo ubaba wanginika yena akabelethi wathi ubaba usebelethe wathi hamba ke njoba namhlanje uhamba nje uzofika intombi usabathile lo yisabatha ngoba ke bathana bakaNkuluNkulu njoba kukhulunywa nje kukhulunywa ngento eyatshalwa umqali wendlela ezweni lakithi kutshalekile kuNazarethe wathi mesehambile kunesihlahla lapho ubabamkhulu okuthiwa wayefika eqhwakeletsheni ebese ebheke emuva ebese beshaya ugubhu behamba namakhehla kwaMjadu okuthiwa wayehamba lapho nalentombazane yasemacinikeni yayilandela ngithe ngibheka lo mama ngambona wake wahlubuka wayeka ukuba iNazarethe ngenxa yokuthi phela kwakukhona inkonzo zazinamandla ngaleso sikhathi wena uma ulandela lenkonzo ukukhulunywa ungathi uyisiphuphu kodwa namhlanje lo ntombazane ifele isila isiyiNazarethe ayibongo sasekuphakameni ilawo masu nami ngithi ake ngiwabeke ngoba yicala ungwabeki ebusuku ifikile inkosi yasho yathi wena uthi uyesaba wesabani ngoba ngasho la ngathi ngiyesaba lokho kudlula inkosi usala wamazi Sibabusise.